Sanibonani guys, welcome back to my channel. Welcome back to Nkosi Nophilile guys. Ngiyabonga kakhulu for tuning into the channel. Thank you so much. Mangabe umshayeke like please consider subscribing or like video, share video as well you guys. Ungakhohlwa kuyilike video kubalekile kakhulu guys ukuthi masibuka ama videos siwa like sizokhulisa ichannel asibonge kakhulu kulabo abalikeayo. Thank you so much. Now you guys kule video sizokhuluma ngale Poyisa the Metropolis cop, okay, the one owabulala ke intombi yakhe you guys okwathiwa ubekhulelwe wamgwaza ngomense into kanjalo waqedwa wasetshuta ama video wawaposta online. Siyamkhumbula ubhuti kuthiwe usizwe wakangema you guys oyipoyisa laka Metro into kanjalo. So ke intombazana kuthiwe ke ube ngwakakhuzwayo uBianca Khuzwayo you guys wamgwaza lo belisoka lakhe ke usizwe ngema ngendlela ehluka kakhulu guys eyangidina kakhulu kodwa ke angazi ukuthi besiyothini asechithekile sehambile umntana abantu guys ebulewe yisoka lakhe. Ngiyandina kakhulu guys ukuthi kulamalanga nje most of the women who are passing away they are killed by their boyfriends or their husbands or the baby daddies into kanjalo nje you guys. It's so shocking ukuthi kanti into ezikanjena zenzeka kanjani you guys. Why is it every time mawuzokuthiwa umuntu wesimama ushonile ubulewe indoda yakhe or whatever you call it, boyfriend, baby daddy into kanjalo you guys, couples angazi. So usizwe ngema ke you guys ukuthiwa ke uthi akakhumbuli lutho ngesigameko lesisenzeka ngalela langa you guys. For me I was like mhlambe indlela zokuthola ibail kuza kanjani ukuthi usizwe ngemazothi akakhumbula ukuthi kwenzakalani wayecabanga ukuthi wenzani guys. Wamgwaza lo wesifazani wathi ummese usaloku uhlabile lapha esaphefumula you guys esasekhona emhlabeni esalwele umphefumulo wakhe. Lo bhuti wathatha ifoni yale ntombazana wathatha ama video alokho asekwenzile ummese ulokhe uhlabile. Hi you guys, the scary situations, the demonic things that people do, the satanism in this whole thing is just scary for me. As ngathi hayibo imhlola yani yona yonke le guys. Wathatha ifoni washutha ama video wazi wadlula emhlabeni ke lo owesifazane kade besebenza bonke nayo beyipoyisa la ka Metro into kanjalo. So ke manje uleke busy ke ngodaba lokho le bail you guys, the bail application kuthiwa ke manje kuthiwa ke akakhumbuli lutho usizwe ngema ngaloko kwenzeka. Mangibhekisisa sami la ke engathi iziningi indlela zokubulala ikati la sekuyindlela mhlambe ukuthi bamtholele ibail nokuthi mhlambe ke bamvikise kuyo yonke lento eyenzekayo. Angazi usizwe ngema appeared in the Durban Magistrate Court for the third time accused of murdering his Metropolis officer girlfriend uBianca Khuzwayo ke kodwa manje kuthi uthi akakhumbuli lutho ngalesi sigameko ipoyisa elika masipala weTheku elisolwa ngecala ke lokubulala intombi yalo eyayipoyisa nayo ekuona lo mkhandlu. So uConstable Sizwe Ngema oneminyaka u27 ubevele enkantolo manje ke yaseThekwini izolo guys usela ngokuabhokoda ngomenze uConstable Bianca Khuzwayo obena 23 wazi washona ngoMashi 31. Indaba yokukhohlwa ke ukangema ivele embikweni kaDokotela Jabulani Mthethwa omhlole ingqondo ngomsombuluko kontambama. Sizwile ukuthiwa uzoya ukuhlolwa ingqondo zani abantu bezenzisa la you guys. Bonke laba abantu mhlamba ababulala ama partners wabo kusho ukuthi bonke kumele bahlole ingqondo. Sekuzindlela nje zokubulala ikati lezi you guys. Ayikho le ndaba yokuhlola ingqondo kukangema indina kakhulu futhi nje ingqondo zokuthini abamhlalisa ejele ungombulali lo bhuti. Uyenza kanjani leyo nto? Sekuthiwa hayi manje sokuzoqala ukuthi kuthiwe hayi kuthiwe imqondo wakhe awukho right kahle. Indlela nje zokumvikisa ukuthi angahlala ejele udodo wonke lonto you guys. For me nje bazenzisa lapha hlezi bebulala ama partners wabo njani. So ke angazi ngokombiko kaMthethwa ke ongichwepheshe ekucubunguleni indlela yokuziphatha kwabantu ngema kufanele ayesibhedlela sabangaphilile kahle ekhanda iFort Napier eMgungundlovu. Banamanga ndlela nje zokumvikisa ijele ayikho yonke le ndaba le. Sokumele manje ayisibhedlela sabantu abangaphilile. Eyibona le ndaba ukuthi kumvikisa ijele nje lo mfana. Ayisuka umthetho wakhe embikweni wakhe you guys uthe kulesi sibhedlela ungema uzofika ahlolisiswe isimo sengqondo. Emva kokumbheka ngithole ukuthi uyakhohlwa akakhumbuli lutho ngesigameko aboshele sona kusho umbiko kaMthethwa. Uya actor nje loyo ningayibhayi nje yonke lento ayenza uya actor nje loyo ukwenza ukuthi angangena ejele nje. Hayi
siphika ngabantu aba-actayo lana you guys bebeyizigebengu ebecashela ke emsebenzini ama-metro corp igebengu nje zonke lezi eseyipoyiseni baya-acta nje uya-acta nje lo ngema wabo you guys udaba lwakhe njani lufuna you guys luye lwangihlukumeza kakhulu ukuthi uyenza kanjani leyo nto hayi leyo actor loyo akahambe yo-acta ejele please yo like angeke you guys akakhumbuli lutho angaze ekhasini lesibili lapho echaza ngezinto ezehlukene ke ezikangema umthetho uthe uthola ukuthi uphatheke kabi futhi udangele ubuyaveza ukuthi ubukeka edidekile udidwe lo kasakwenzile phela ukubulala umuntu akuyona into encane uzodideka vele futhi uzohlanya yabona ke mecabanga yonke into ayenzile le usazohlanya ke loyo you guys wathi ubukeke edidekile ke usizwe ngema you guys ukuthi umshushisi wombuso umnumzane Kelvin Gavenda ethula imphumela wombiko kamthethwa uthe uphakamisa ukuthi icala lehlehliswe ukuze kuqale uhlelo lokuyiswa kukangema esibhedlela umeli kangema ku-advocate Revi Reddy uthe bayakwamukela ukushiwo umbiko kadokotela uthe njengoba ke kubuye umbiko othi ungema kufanele ayiswe esibhedlela sabangaphilile kahle ekhanda ngeke baqhubeke nokucela ibail kwamanje uveze nokuthi inkulumo yakhe ibuye ishayisane imanje umnumzane uSicelo Zuma uthe lihlehlisela uJune 7 icala ukuze liqhubeke ngaphandle kwezihibo uhlelo lwasesibhedlela umndeni kaConstable Khuzwayo obukhona enkantolo nayizolo uzwakale ukunengeka ngokutholwe udokotela ngesikhathi uGavenda echaza kafishane okuqukethe umbiko kukhona abavele banxapha vele cabanga umndeni kaConstable Khuzwayo you guys hey bengizonxapha ngiphume lapho nje you guys ezinye izinto uyabona nje ukuthi amaviki wonke la ayikho yonke le ndaba abayikhulumayo ukuthi akaphilile ekhanda hayisuka hayi angazi phambilini ke lo mndeni ubuloku usho ukuthi ngokwawo awuqonda ukuthi kungani ungema engavele avume icala nje agwetshwe ubukusho lokhu ngenxa yevideo eyasabalala ezinkundleni zokuxhumana ekhombisa uConstable Khuzwayo emzuzwini wakhe ukugcina ephuma igazi ngamakhala nangomlomo inkosi yami le video kuthiwa yafakwa ungema ezinkundleni zokuxhumana kwaphinde wayithumela kwabasondelene nomufi ebatshela ukuthi usembulele bese kuthiwa umuntu akaphilile ekhanda akasiwe ibhedlela seyinhlanya akasiwe ejele akayohlanyela ejele loyo nje hayi yazini leyanto you guys satanism leya abantu nje abahlelo uSathane ayingeke akaye ejele esibhedlela seyinhlanya yolimaza abanye akaye ejele ayohlangana nentanga zakhe le ejele ayikho yonke le ndaba but anyways this is about usizwe ngema the Metro Corp police who killed his girlfriend wamgwaza nje ngomenzi waqeda wathatha ama video wathumela enkundleni zokuxhumana wakwayizwaphi wena leyo nto uSathane obungaka angazi you guys thoughts on the comment section ke uyilike ivideo ungakhohlwa ukuyilike before uphuma uyishare nakwabanye you guys thank you so much. I'll meet you again on my next upload. Bye.